Igqubu inhliziyo engaxoli. Inhliziyo engaxoli. Inhliziyo uma uke wathukuthela noma ngabe umuntu ukuthukile noma ngabe beku wena wesithathu ungaya kuye uthi lento asilungise. Akufanele ukuthi wena yena. Kodwa kumsebenzi womuntu oyikholo ukuthi noma ngabe oxabene naye bekufanele noma bengafanele, kodwa uma umuntu oyikholwa, umuntu othatha isidlo, uthi umthetho kaNkulunkulu ola indaba yakhe leyo. Kodwa umuntu akasithathi isidlo enomuntu ongezwani naye. Nazaretha ibani munye nizothandwa nguJehova Nazaretha ageni ngahlali ehlukana ageni zulahlwa nguJehova ageni ngahlali Umkhokheli ekseni uke wathi siphoqelekile ukuba senze izinto ezithandwa uJehova. Leli bandla ibandla likaNkulunkulu. Amen. Ngakho ke akufanele kuba kutholakale isici kulo. Umuntu nomuntu akabheke ukuthi ukhona yini umuntu ongezwani naye, noma ngabe uyinazaretha noma akayili nazaretha, kodwa awuyi esidlweni unomuntu eningabuyisene naye. Lapha sasidla isidlo, sasisithatha isidlo, kodwa okunye ingilosi yakusho yathi lesi sidlo enisithathayo asikho emthethweni, ngoba kukhona abantu abaya esidlweni benamagqubu nabanye abantu. Isidlo asithathwa umuntu onamagqubu nabanye abantu. No, uma kunomuntu omaziyo ukuthi unomuntu abangezwani naye, noma ngabe lokho uyakwazi ukujustifya noma akakwazi ukujustifya, akusho lutho. Kodwa okubalekile ukuthi noma imuphi umuntu ongezwani naye okuleli ibandla, kufanele ukuthi
ubuyisane naye. Kana nomuntu akhona ukuthetha amacala, kodwa ubuyisana nomuntu ukuthi uye kumuntu uthi uma kukhona engakona ngicela ukuthi ungithethelele. Uyobe usebenze umsebenzi omkhulu kuwe, ngoba uNkulunkulu uthi uma ngabe nixabana ngeke enamukele. Umukela abantu abangaxabene. Ngiyazi ukuthi uma ngingase ngibuze kini ukuthi inhliziyo zenu zimi kanjani, ngithi phakathi kwenu imuphi umuntu ongasukuma ethi mina umuntu esaxabana naye ngamba indaba yami naye? Bancane kakhulu abangase bekusho lokho. Akugcini ngokuthi mhlawumbe nibe nezitha nabantu abangaphandle. Ngisho la esontweni seyedlule lento, umuntu elwe engafuni. Yini eyenza ukuthi engafuni? Inhliziyo embi. Yini eyenza ukuthi engafuni? Inhliziyo engaxoli, ijabulela ukuphatheka kabi, ijabulela ukuzonda. Kodwa inhliziyo hawo uthando alusigabisi, alusifuneli okwalo, alucunuki, alunamagqubu, alithokozi ngokungalungile, kepha lithokozela iqiniso. Sonke umpostoli lapha noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, ingenayo inhliziyo enhle, angiyinto yalutho. Noma ngikwazi ukuprofetha, noma ngikwazi ukuqonda imfihlakalo yomuntu, noma ngikwazi ukuba ngisiza abantu ngokwasezulwini, ukwenza akugcini ngokuthi wenze into ebonakalayo. Uthi ubaba ilanga, kuyenzeka ukuthi umuntu etholakale enganasona, into embi kumuntu, etholakale ukuthi umuntu akakazenze into embi. Kodwa kuthi makufunwa inhliziyo yakhe bese kutholakala inamabibi, inamagqubu, enhliziyweni yakho ukhona unya. Uthi ubaba ilanga kutholakala ukuthi lo muntu lona akakwazi ukungeniswa, ngoba noma engazange ngalomona wakhe wenzani, mona wakhe ngalomhawu wakhe wenzani, kodwa yonke lento ikhona enhliziyweni yakhe. Ngoba uYeshua uthi uma uke wabuka umuntu wesifazane wamfisa, usuwonile. Kukhona ukona unenhliziyo embi, noma ngalenhliziyo embi yakho ungazange wathakatha umuntu, noma ngalenhliziyo embi yakho ungazange wenzani, kodwa unenhliziyo embi. Ngakho ke awukho fit ukuthi ungene embusweni wezulu. Ngakho ke leli livangeli labantu abakholwayo, abazi ukuthi mina ngiyawugcina u14, mina ngiyawugcina u23, mina ngenzani, mina ngiyanikela, kodwa inhliziyo yakho imi kanjani? Kukhona lento okuthiwa unya.
unya inhliziyo eyayenyanye into ngaphandle kwesizathu. Yenyanye mhlawumbe udadewenu ehambe emhlabeni eshiya abantwana bakhe kuwe ngoba azi ukuthi udadewenu ubahluphe ngenkathi uhlupha laba bantwana awuboni wena ukuthi laba bantwana uyabahlupha, unonya. Akho sikhwele udadewenu lo, kodwa awukwazi ukuthi wenzele omunye umuntu into enhle. Laba bantwana bengabakadadewenu uba akakaze nje mhlaba, kodwa ebenenhliziyo embi ngalaba bantwana, ebahluphe, ebenonya. Kodwa lolunya ngeke uchaze ukuthi lisikhwele liyini. Ukwazi ukuthi uma ubahlukumeza engathinteki ngoba ngabantwana bakhe, nabanye abantu bazogcina bethinteka ukuthi lo muntu bafunani laba bantwana. Kwesinye isikhathi esuswe la eyobekwa kwenye indawo ngoba wena uyamhlukumeza, kodwa awumazi ngisho uyise, mhlawumbe uyise wafa, weza unkosikazi wakho azogana wena. Usifunela okwakho, ilokhu ukusifunela okwakho. Leyo nto ayikuthi yenziwa abantu abangakholiwe ukuthi esondeze abantu besifazane, noma uganile umuntu wesifazane noma uyintombi, kodwa ewumfundisi. Inhliziyo embi, inhliziyo ezifunela okwayo, ayinendaba nomunye umuntu. Ukubona omunye umuntu ebangcono kunaye, yonke into ifanele yena. Noma ngabe wena uthola isikhundla, ubona ukuthi lesikhundla bekufanele sitholwe yini. Ayibaphethe. Awunawo umoya kaNkulunkulu, unomhawu, uze ube nomhawu nakuphethe, ungabafiseli okuhle, ungafuni ukuthi uxole. Awazi ukuthi ungene ezulwini unonya. Sake saba nomunye umkhokheli la ihlukumeza ngendlela ongeke uze uyiqonde, size shaywe ucingo ngabantu abangamakhono. Kodwa lo muntu wayemkhokheli, kodwa enonya olwesimangaliso, kodwa engaboni yena ukuthi unya. Awukwazi-ke ukuthi ukholiwe ube nonya, awukwazi ukuthi ukholiwe ube namagqubu. Kukhona lento okuthiwa isikhwele. NgesiNgisi ayikho into esikhwele, kuthiwa ijezi. Abantu besifazane uma benza izinto ezirong babethi hayi nginesikhwele, ezesho ukuthi hayi nginesikhwele, kodwa useqinisweni kufanele ukuthi hayi nginomona. Hayi ukuthi ethi hayi nginesikhwele, kufanele ukuthi nginomona. Isikhwele besifazane engaganile yedwa, kodwa begane noma
bebabili noma bebathathu. Uthola ukuthi umuntu noma eyikholile uyahamba eyofuna umuthi. Umyeni wakho wazi ukuthi niganile nibabili bese uba nenhliziyo ezozikwenza ukuthi uyofuna umuthi wokuthi wena iyatholakala ke leso simo emzini yabantu abanesithembu. Amanye amadoda aze efakwe intando yokuthi umuntu ngoba uNkulunkulu ubhalile ukuthi umyeni wakho akanithande ngokulingana. Uma wena usufuna kuthande wena wedwa, uNkulunkulu uzokulahla. Abantu besilisa angazi noma bonke basuke sebefakwe intando. Ethi umuntu eganwe isithembu. Kodwa amakhosikazi akhe engawaphathi ngokufanayo. Ngokusobala. Indlela yokuphatha amakhosikazi ayihambelani nokuthi lo noma lo uphuthele noma lo unjani. Iyafana exactly nendlela ophatha ngayo izingane zakho. Njengoba sikhona nje sinezingane eziningi. Kodwa awukwazi ukuthi ngoba ingane ethize mhlawumbe ibona ukuthi afani ngokwenza. Kodwa wena umthetho kaNkulunkulu uyakuphoqa ukuthi ubathande ngokufana. Kuleli bandla asivunyelwe ukuthi sibe nesithembu. Kodwa bakhona abantu abanesithembu ngoba umuntu uma ekholwe lapha enesithembu asenzi njengamalukhuza ama-missionaries ayethi yiza nonkosikazi wethu. Ukuthi nje asikuvumi ukuthi umuntu ethe nonkosikazi la bese eyofuna omnye unkosikazi bebe babili ngoba asifuni umsitho. Hayi ngoba kuyisono. Kodwa asifuni umsitho. Kodwa labo asebenamakhosikazi ngabili besonta kuleli bandla. Kufanele ukuthi lawo makhosikazi ekwazi ukuthi akwemukelekile kuleli bandla ukuthi bebange indoda noma ngayiphi indlela. Abanye uyayijabule ukuthi umyeni wami utshengisa uthando kimi kunozakwethu. Lokho noma umyeni wakho ethi uyakwenza ngoba impressa wena kufanele umtshele ukuthi cha phela uzakwethu naye ufanele ukuthi ethole ukudla. Uzakwethu naye ufanele ukuthi ebe ukuthi ungaku encourage ukuthi ungabanaso isikhwele ngoba nikubiza ukuthi isikhwele kodwa umona. Ungabanawo umona ngozakwethu. Okutholile ukunikezwa ufisele amakhosikazi ayo iwaphatha ngokulingana njengoba iphethe abantwana bayo ngokulingana. Lapha esithenjini kuze ungene umoya ugcine lo moya umngena ukuthi ethande abantwana bentandokazi bese enyanya abantwana besaliwakazi. Indoda ekuleli ibandla ingakulokothi lokho. Bengababikho abantwana bomama abathandwa kakhulu kunabanye abantwana. Bonke abantwana must feel ukuthi ubaba lo.
Ngikusho lokho ngoba ngiyakwazi ukuthi kuyinkinga kanjani ukuba sesimeni esinjalo. Angaze ngibone ubaba ehleka nomama. Into engake ngibone eyenza ukushaya. Kodwa angaze ngibone ehleka nje nomama. Sasiyinto nje efana nabantu abalahliwe kodwa sisekhaya. Saze sathathwa ubaba ilanga. Ngakho-ke ngiyakwazi ukuthi abazelwe esithenjini ngiyabeluleka ukuthi bengangeni ey'ndabeni zabazali babo noma ngayiphi abantwana abazalwa esithenjini bezifundise ukuthi bonke onina ngonina. Uma umama wakho emdala nibabize ngomama. Umama omdala, umama omncane. Lo kwenza ukuthi ikhaya lakini lihlale liqondile. Lowa mama lona mina ngizalwa yilona bese nihlukana ngoba lokho kwehlukana kwenu uNkulunkulu akakufuni. Lokho kwehlukana kwenu kuyocontribute. Asisifundise ukwenza izinto ezithandwa uNkulunkulu. Singafani namanye amakholwa, singafani namanye amaNazaretha. Ongathi ufana nezikhundla. Anikwazi nonke ukuba nezikhundla. Yeneliswa yilokho oyikhona. Ufuna isikhundla uze ubonakale ukuthi ufuna isikhundla. Khona abantu lapha esase begcine sebebekwa bengafanele. Ngoba sibona ukuthi sekufa masiqhubeka lapha sekuzongena ukuthakatha. Uma kwase ngangena ukuthakatha. Ngoba umuntu efuna isikhundla nje kodwa akazilutho ikhundla ngoba befanele. Abanye abantu bake benikezwe ikhundla ngoba sivika ulaka. Bakhona abantu abanikezwa ikhundla ngoba sivika ulaka. Ngoba sibona ukuthi uma singamgcobilona kunempi ekhona. Bakho ethi nglosi hey lo manje ngingambeka uzoqeda ibandla. Yeka kusho nglosi bomanye. Uma lo engabekwa ilokhu uzoqeda ukuze leli bandla livikeleke akanikeze isikhundla. Ejabuleke naye ukuthi ayisengitholile isikhundla. Kodwa unikeze isikhundla ngoba kuvikelwa ibandla. Yathi nglosi uma lo muntu enganikezwe isikhundla uzoqeda ibandla. You are fit to it. Bakhona abantu benganawo amakhono okushumayela kodwa benikezela inhliziyo yabo. Lo umuntu unenhliziyo ephilile. Ngakho-ke ngangase ngicabanga ukuthi ngaba umkhulu. Kodwa yafika ingilosi yathi akabe umshumayeli. Sethuka nomkhokheli. Usibiya ebe umshumayeli kanjani? Yathi ingilosi akayona ingozi. Uzokusiza. Akayona ingozi. Nangempela waba uyumshumayeli uSibisi. Akazange uSibisi uSibiya wangihlupha waze wahamba emhlabeni. Ngoba into ayenza wanenhliziyo.
Wangasena umuntu ongamthatha ukuthi uhlakaniphile kodwa wayethandeka ezulwini. Ngoba wayenenhliziyo enhle. Uthi ke uPaul noma ungaba nasiphi isiphiwo noma ungabe ungaprofeta noma unganikela ngomzimba wakho ungenzani noma ungenzani kodwa uma ungenayo inhliziyo enhle konke lokho kakusho lutho. Mina ngikhuluma lokhu ngoba inhliziyo yami uNkulunkulu noma imuphi umuntu ososizini ungaphezulu ungaphansi uzoza kimi ngoba ngiyazi ukuthi nginhliziyo enhle kodwa le nhliziyo enhle ngayicela uNkulunkulu ementionwe lapha engase ngithi lokhu ke kuyangithinta akukho njoba ngisho ngithi okunye kwaze kuze exaggerated ngoba mina lokhu ngazalwa angaze ngishawe ngisho umama sebenza angaze ngingeniswe ofisi umuntu omphethe embeke icala angaze ngikwenze nabafowethu nobani angaze ngilwe namuntu angaze ngenze into embi mina angiyikithi bangiphatha kabi abantu bakithi kodwa hayi ukuthi angiyikithi ngoba nginamagqubuna. Make no mistake. Noma ngabe kwangenzekanga lokho vele ingilosi yayisishilo ukuthi akufanele ukuthi ngihlanganise nabo bonke abantu bakwaMpala. Yayisikushilo lokho. Ngabe mina sengaya kubafowethu ngaba ukuxabana okwenzeka akwedlule ngoba uma ngabe angikwenzi ngabe ngenza icala ngoba ngibe nomuntu engixabene naye forever abafowethu noma besekhona noma bengasekho anginagqubu ngakwazi ukuthi ngihlale nabo sixoxe kwedlule lokho kodwa ngenqatshelwe ngoba yathi nangu mavundla umuntu wakwaMpala kodwa akaze nje esondele kimi ngokuthi singabafowethu akaze ngize umfowabo ngoba akakho umuntu la ofanele eze kimi ngokuthi umfowethu. Niyakuzwa abantu kodwa izinhliziyo zethu sichazwa njengabantu abanenhliziyo ezinhle, abantu abanganawo amagqubu, abantu abanganawo umona, abantu abanganalo unya, abantu abanganaso isikhwele, sonke ukuze singene ezulwini. Singenzi lokho esikwenzile yagcina ingilosi yathi asingasithathi isidle. Ngoba uthole umuntu nje ebanesitha ngisho lapha phakathi kwethu. Isitha asifunakali bantwana basizulu. Ngizolokho ngigcizelela ukuthi uthena uphoqwe ukholwa ukuthi uxole engababikho umuntu oyisitha sakho. Uphoqwe uNkulunkulu ukuthi ungabanawo umona. Uphoqwe uNkulunkulu ukuthi ungabanalo unya lolo. Ngoba hayi ukuthi unesikhwele, unenhliziyo embi. Ayikho into ongayichaza ukuthi le ngane lena ngoba izalwa umngami, lezi ezinye izalwa umngami biologically, lena yona engane. Kodwa unenhliziyo yesilwane, unonya. Akufanele ukuthi sibe nonya la. Ngakho ke nginitshela ngoba liyakhula leli bandla kakhulu ukuthi nikwazi lokho ukuthi leli bandla liyibandla elakhelwe ukuthi sonke kodwa ukuze sonke siye ezulwini kufanele ukuthi izinhliziyo zethu ziqonde.
izinhliziyo zethu ziqonde. Wonke umuntu akathiwe unenhliziyo enhle.